Inhlambuluko phakathi kwekhaya naphakathi kweceke. Ngazi ngabe ibaleke kanjani ukuthi efanele yenziwe inhlambuluko yini umthetho wayo. Isuka phi le nhlambuluko? Ma kukhulunywa ngenhlambuluko, kukhulunywa ngokuthelelana amanzi. Baye bathi abesilungu kukhulunywa reconciliation. Awu soka matata. Kunjalo Nkosi yami. Kukhulunywa ngokuthelelana amanzi. Ukuthi mangabe abantu ababili makuthiwa sixabene nawo. Aniboni ngasolile. Asiboni ngasolile. Okay. Kubalekile kuyinto enkulu kakhulu ukuthi sithelelana amanzi. Inhlambuluko leyo ukuthelelana amanzi ke ukukhuluma ngonyuluka ukuthi yazi ungiphathe kabi lento oyikhulumile. Nakhona udluli ngaphezulu. Awudluli ngaphezulu iqala phansi. Okay. Iqala phansi ukuthi ngize ngagcina sengiba nemidlizo ethi. Nawe bese wemukela lawo magama ngaphambi ukuthi uxolise ukuthi kwakusukele la. Bese sisiyaxoxa siyathelelana amanzi sesiyaxhawulana sesiswe. Manje ke nasemakhaya ke imizi iyakhiwa ukuze umuzi uvuke. Inhlambuluko ibaluleke kakhulu. Ngoba ngeke ningenisa abantu abadala, ngeke ngifike mina njengodokotela uMpunguzi ngithi ngizongenisa abadala ukuthi inhlambuluko ayikho. Inhlambuluko ngingazange ngize ngiyezisi nginezi inhlambuluko Umisidingo sikho. Sihlale sikhona isidingo sokwenza inhlambuluko ngoba manje khona abantu abahamba kabi. Khona imizi yahlukana kabi. Kunemizi enamagama angalungile. Kunemizi enamagama akhomba ukuthi kwakukhona ungaboni ngasolinye babedikilene labantu mhlambe amadoda ayilamana mhlambe ayizalo mhlambe umama yedwa nombabo yedwa base bexabana mhlambe babanga igama lobukhosana noma mhlambe babanga amafa mhlambe babanga inkomo la abantu bagcina sebehlukana kabi nobani wathi hayi mina ngizophuma wami umuzi sekuyigama selimile igama njalo ukuthi umoya wakhe lo muzi bese ethi kwaphuma wakhe. Ngiyaxolisa makukhona umuzi obizwa kanje. Leli gama selibhinqa manje, selibhinqa leyani. Ibhinqa lelo gama libhinqa lo muntu lo obexabene naye, obehilisene naye. Noma mhlambe exoshwe uyise, mhlambe khona umunye waxoshwa uyise. Wamxosha lelo gama wayelisho lo uzofika bese vele ebhinqa ngale eqambe ngalomuzi. Kwaxoshwa uyise. Kwaxoshwa uyise. Yebo. Isinto kanjalo ezizinhlambuluko awukho umuzi ongenayo inhlambuluko. Hey madodana. Awukho umuzi ongenayo inhlambuluko. Ngoba ngishathi akaphumanga ekhaya nisegcikeni nje ninodwa. Nikhona izinto ezitheza kufanele nisegcikeni nje ninodwa khona lapha enihilisana khona enikhamba nize nikhulume amagama ngophela abalele uthulini. Bezwa ngisho into encane. Bese bethatha bese bethule bebuka ukuthi ngabe uzoyigeza le nkulumo. Sekufanele bese ugeza le nkulumo manje insezi kanjalo ke zigezwa ngaphandle kwekhaya abantu begezwe abantu kugezwe nani neniphilayo bese nigezela nabangasekho ukuthi cha ngigezela nobani umuntu mangabe umthwalela isono sakhe ngasekho umthwalela isono sakhe bese ugcina kuwena usifihle uyambopha lo muntu uyamvalela esubini kodwa lo muntu mangabe ukhuluma isono sakhe ukuthi ubaba wona ubaba ongisalayo wathatha inkomo yomfowabo noma wathatha inkomo zomfowabo ezayilobole uanti uyayizwa le wazidla lezi inkomo kwangeke isone zakhe zayengaqondene naye kwakuyifala kwamasibani bani ngakho ubaba ngiyamshwelezela phela indoda ayihlawuli unkosikazi ohlawulayo indoda iyashwelezelwa indoda ayihlawuli mangabe uthatha lelo cala lelo bese ulihlala ulibeka kuwena uyigqilaza wena lo muntu futhi uyambopha nawe uyayibopha futhi kodwa uma ukhulula lo muntu ithi incwadi kaNkuluNkulu Matthew 18:18 lokho enikubopha emhlabeni nasezwini kuboshiwe nalokho enikukhulula emhlabeni nasezwini kukhulu lana kuthiwa inhlambuluko iyasikhipha isidumbu egcekeni iqiniso lana iqiniso lelo mangabe kungase kufike nje umuntu la ekhaya ethi uzongenisa abantu abangasekho uzongenisa abantu abadala ebangenise engazange ebazise into okuthiwa inhlambuluko inkonzo enkulu le inhlambuluko mayingazange benzise leyo nto leyo uzongenisa laba bantu kanti mhlambe ukhona umuntu mhlambe ophethe isikhaya ngoba phela siyathola emlandweni ukuthi amadoda aqale ayelwe izimpi aye ngamaqhawe ayelwe enqobe egwazwe nawo futhi ebulala kuzongeniswa lo muntu wani mhlambe ungena nezidumo mhlambe ungena nomkhono mhlambe unegazi engene ifike babhubhise bonke abantu ekhaya eke sithi ke lapha ke dokotela inhlambuluko fanele sihlambulukelane mina nawe nakho ke mina
Angisagonyuluki konke mina ebekufanele ngugonyuluke noma nginesidingo sokuthi kufanele ngugonyuluke. Bese kwenzakalani ke lapha? Kuyinkinga phela lokho mina mangabe sengikhulumile ngakhipha konke ongaphakathi sengiyigezile mina. Okay. Futhi ngase ngisho ngathi hayi ngicela intethelelo kuwena. Yeah. Wena wangithethelela wena wathi uyangithethelela kodwa wangakusho wena okuzodinga ukuthi nami bese ucela intethelelo kimi. Mhlambe okwaziyo wena uthi hayi cha khona into engake ngayisho kuwe ngayikhuluma ngawe mhlambe omunye ngake ngafisa ukuthi sengathi ungafa. Bawungazange uzuyikhulume leyo nto leyo kumina sengiyikhulumile sengiyigezile mina sengigezekile sekusele kuwe. Usuke uyibopha wena kahle kahle. Inhlambuluko yinto ebulala iyabulala futhi iyaphilisa. Inhlambuluko ifuna ukujula ifuna uqalwa phansi. Ifuna uqalwa phansi from the start iziyobe waphezulu. Ayifuni uqala phezulu noma iqale phakathi. Kuze kuphila ba. Ngoba uma iqala phakathi iyosuka bese yanidida nani manje iqale phakathi. Noma iqale emuva ngizokhumbula ke manje lapha iyona ezonicathulisa iziyonibeka ekuthenini ufike esixazululweni.